أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Qul ya ayyuhal kafirun. Kuleli verse uAllah uyasitshela ukuthi sikhulume nalabantu labo abangakholwa. Sibatshele ukuthi onina eningakholwa. Siyabatshela ke manje lento le abahlale besitshela yona bona abazi ukuthi basuke befunda iQuran bengayazi bengakaze beyibone. Namhlanje siyabatshela ke lento abahlale bona besitshela yona. Wallah uthini? Ya ayyuhal kafirun, onina eningakholwa, la a'budu ma ta'budun. Mina angikholwa lento nina enikholwa, angikholelwa kulezi zinto lezi nina zobusathane nina enikholelwa kuzo. Angibakhonzi mina abanye onkulunkulu, ngikhonza umdali wami yena yedwa. So lezi zinto lezi nina enizikhonzayo mina ngizikhonzi. Wala antum aabiduna ma a'bud, nani futhi anikhonzi lokhu mina engikhonza. Lo mdali lo engimkhonzayo uAllah, umdala wensuku, umvelinqangi, umdali wento zonke, animkhonzi nina, nikhonza ezeni izinto ezithandwa yini. Nikhonza nina abene onkulunkulu nina enizikhandele bona. Wala ana abidu ma abadtum, mina angeke ngize ngiyikhonze lezi zinto lezi nina enizikhonzayo. Wala antum aabiduna ma a'bud, kanti nani angeke anifuni ukukhonza lokhu mina engikukhonzayo. Anifuni nina ukulandela iqiniso, nikhonze umdali wenu, umenzi weinto zonke. Nazi kahle ukuthi uyena okufanele nimkhonze, hayi ukuthi anazi. Ngakho ke lakum dinukum, hlala nenkolo yakho leyo kaSathane omlandelayo, waliyadin, nami ngihlale nenkolo yami yokukhonza umdali wami lo ofuna yena ukukhonzwa yena yedwa engahlanganiswe nalutho. Having said that, athi amaKristu, ngenza ivideo ngathi amaKristu mayefuna ukukhonza uYeshua noma uJesu, angithi bathi indodana kaNkulunkulu, abalinde uNkulunkulu afe kuqala bese bekhonza indodana, ngoba awukwazi ukuthi ungakhonza inkosana, inkosi sekhona. Nombhalo masuwufunda ithi inceku kayinkulu kunenkosi yayo, kanti nothunyiwe akamkhulu kunomthumileyo. Ngakho ke awukwazi ukukhonza inkosana, inkosi saphila. Bathi ke mina ngiyasangana mangithi mina kumele kulinde uNkulunkulu afe kuqala. Lalela ke mKristu, angisangene umuntu osangene uwe, ngoba kusho wena uthi wena uNkulunkulu akafi. Yingakho uthi ngiyasangana mangithi akulinde uNkulunkulu afe kuqala. Ngithi so ngaya amagama wena ufakazelana nami ukuthi uNkulunkulu akafi, umdali akafi. Ngakho ke wena mKristu ungufakazi wami ukuthi uJesu akayena uNkulunkulu, akanalo ilungelo lokukhonzwa ngoba akafi uNkulunkulu. Umkhonza kanjani uJesu uNkulunkulu ekhona? Lo uNkulunkulu ongafi. Kusho nina nithi uJesu wafa wavuka, kusho nina. Manje lo uNkulunkulu ongafi, why ningafuni ukumkhonza, nikhonza uNkulunkulu ofayo? Uyabona ukuthi yini maKristu enigula ngamakhanda? Njengoba nithi mina yimi engigula ngekhanda, kahle kahle abantu abagula ngamakhanda yini. Kodwa ngeke nizibone ngoba nomkhovu nawo awuziboni ukuthi uwumkhovu. Wenza nje lento othunywa yona. So bafowethu, mamelani, ngisaphinda futhi ngithi mina ubuKristu izinto ezenziwe abantu, izinto ezilethwe amaRoma, alethwa kuphi eAfrika kweAlkabuleni ukuze kuzodukiswa mina nawe, khona bezokwazi ukuthi babhozomele umcebo wethu okwengonyama ibhozomela inyamazana. Basithathele konke esinakho, umcebo wethu, izindawo zethu, imihlaba yethu, bakuthathe konke bagweve nabo kube okwabo. Yonke inhlobo yomcebo wala eAfrika bayawufuna. Yingakho bakhanda ubuKristu. Ngiphumileke kumaKristu, ngena manje kuphi kumaNazaretha. AmaNazaretha athi uShembe uNkulunkulu.
AmaNazaretha athi unyazi uNkulunkulu. Fine, umsangano loyo nawo ayazi futhi. Akuprove wona AmaNazaretha. Amanye AmaNazaretha athi umprofeti isithunywa akasuka uNkulunkulu. Amanye athi unyazi uNkulunkulu, amanye athi ushembe uNkulunkulu. Umsangano yonke leyo nto leyo nawo AmaNazaretha ayazi. Okay? Lalelani ke AmaNazaretha, abanye benu bathi ushembe akayena uNkulunkulu kodwa ungumprofeti uyisithunywa. Okay? Kodwa mina mangivula incwadi kaJeremiya uthi uNkulunkulu angibathumanga. Bayayikhulumela nje bona uJeremiya 23. Uyifunde na uzibonele. Uthi mina ngibathumanga, angaze nje ngakhuluma nabo. Babe nami nini ngibatshela ukuthi ngiyabathuma. Akusho mina. Lalelani ke. Athi ke AmaNazaretha amanye, hayi asikhonza ushembe, asikhonza unyazi, sikhonza uJehova. Lalelani ke, loyo Jehova loyo enimkhonzayo, nginikile iverse, uthi phuzani utshwala, nidakwe, nihlanze, niwe ningabe nisasukuma. Lo Jehova loyo enimkhonzayo. Uthi phuzani, nidakwe, nihlanze. Wena Nazaretha othi ukhonza uJehova, qalela ubuhlabe mfana kithi. Kusho yena, kusho mina. Jeremiya 25 verse 27. Uyifunde nawe. Jeremiya 25 verse 27. Angithi uthe wena ukhonza uJehova. Lalela ke futhi mNazaretha, lo Jehova lo omkhonzayo. Wayebhema intsangu, noma wayebhema imboza, noma wayebhema iBB. Whatever it is la ebhemayo, ngoba mangifunda iBhayibheli lithi kwabonakala uJehova, kusho uDavid, uthi kwabonakala uJehova ephuma yini intuthu ngamakhala, ephuma umlilo emlonyeni. Umuntu obhemayo loyo. Ithi from there uJehova wenzani? Wagibela phezu kwengilosi, wandiza nekerubi uJehova. Lo Jehova lo omkhonzayo. Mina kangikhonzi ke lezo zinto lezo. AmaKristu ayayinhlanhlathela nje ayihambele ebumnyameni, AmaNazaretha ayayinhlanhlathela nje ayihambele ebumnyameni. Lalelani, siyazi ukuthi ubuNazaretha bukhona. Angeke siphike into ekhona, kodwa izinto zabantu. Into ekhandwe umuntu is got nothing to do ngomdali wento zonke, ngoNkulunkulu is got nothing to do with that. NobuKristu yinto ekhandwe abantu, is got nothing to do ngoNkulunkulu. So seningangithuka ke nigcine la nithanda khona ke, kodwa lento engiyikhulumayo ngiyikhuluma from the research, angiyikhulumeli mina. Ngiyabonga kakhulu, sengathi umdala nganivula ingqondo, anivula amehlo, anibuyise kuphi ebumnyameni anilethe ekukhanyeni. Wa akhir dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.